Ngiyanibingelela abantu ikhulu inkosi yethu uNyadlizwe. Amen. Bantwana basezulwini ucela usihlalo noma uyena usondela umthandazo. Ngokuhamba kwesikhathi sawubona iprogram ukuthi ihamba kanjani. Umthandazo weSabatha. Imini yeSabatha mayibenhle kwabayingcwele. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Jehova Nazarethanezi bandla lenkosi masiguqe sithandaze. Amen. Amen. Ngiyanibingelela amaNazaretha engcwele egameni lenkosi yethu uNyadlizwe. Inkonzo namhlanje abantu abasha
manje kodwa ngathi kuzonyathelwa ngolunye inyawo ngoba ngathi khona umyeni olindile manje bese ngithi nami ngizocela ukuthi abavangeli bangibambe ngebhantshi ngithi nokuthi-ke sizamlinda isikhathi esinganani bese ngizozona ba ngafundiswa-ke ukuthi inkonzo uma inje akubi inkonzo ebayimbi kuba amazwi nje athi shwabashwaba kodwa-ke ukufika kwami la bengilindele ukuthi ngizozwa intsha ifakaza kodwa ngicela ukuthi ngalesikhathi sisemseni ikhona inhlayisi ukuthi eyakhuluma ngezilwane ezimbili ibhubesi nofudo uma ikhona ngiyacela ukuthi ikuphinde lokukhuluma noma futhi uma kukhona owayizwa kahle le ndaba ayithi cabu ngoba izeluleko ezisifanele njengoba silapha nje ngoba njengoba silapha nje eNazaretha sisothandweni lonyazi kubuhlungu kubaba wethu uma singazwani uma singathandani kubuhlungu kubaba wethu uma kukhona baba nomoya onjengale izilwane njengoba ngikhuluma nje wakhuluma ngezilwane ezimbili esinye sinolaka kakhulu uthi kubaba mkhulu umuntu onolaka ufanana nesihlahla esinameva isihlahla esinameva asiye isihlahla esinameva asibi nayo imkhiwane ngoba uzawukha kanjani umkhiwane esihlahleni esinameva sizokuhlala kanjalo neNazaretha elinolaka lizobatshela kanjani abantu izwi kaNkulunkulu bathi akekho wathi-ke lo wayekhuluma akusekhona ofakazayo nje kwathiwa lo wayesetempelini lakaMkhaza akusekho nje uthi-ke lona ibhubesi i-lifespan yalo ncane kakhulu too short because liphila ngokuzidefenda lona wathi bani njengofudu wathi lifespan yofudu hey angisazi ngathi 300 yeminyaka ya ngoba lithi uma lithinteka nje ufudu lingene phansi ugobolondo lokho ke ushembe musu idefender wena defendwa ushembe bantwana basezulwini isikhathazekile uma ngabe kuba khona abantu abahlubukayo baphume phakathi ngenxa yokungabaphathi kahle nangenxa yokukhuluma okungafanele nokusola nje okungafanele uyesothola abantu abanye baphelelwa amandla ekukholweni ngabo kanti benziwa umuntu okholwayo futhi isihlabelelo 224 ayishaya omunye wentsha masisha angaphindi ivesi kodwa angihlabeleli kuhlabelela ukuthi ngoba kumnandi amazwi akuleso sihlabelelo emva kaloko omunye usangivulela incwadi kaPetru wesibili cala sahlukene
Ngizofunda incwadi ngobaba umfundisi eshilo kaPetro wesibili uqala evesini. Ngakho lahlane ukubi konke. Ngako ekukholweni akufuneka ububi kulahleni bonke ngeinhlobo zabo. Ububi baziwa uwe. Ungatshelwa omunye umuntu ukuthi yini into embi ngoba uyayazi into embi. Ilahleni. Hayi la ekukholweni. Nobuqili bonke. Nobuqili buyekeni. Khona abantu bakholwa isikhathi sekukholweni. Kodwa lokayiqili. Yini ubuqili na? Khona ungabuchaza? Phuma ngapha nangapha. Ya ukudla ngapha. Maka bakuthinta ngapha ukuthinta ngapha. Uze umuntu athi mina angikholwa kumuntu. Ngikholwa kuShembe. Umuntu akanalo izulu. uShembe onezulu. Uthi ubaba enkumbulweni uma ungamthanda umuntu uzosithanda kanjani la kusontweni? Usizelana obuqili. Lahlana ubuqili, nokuzenzisa. Ithi inkosi uNyazi wezulu uthimo lamakhosazana. Qaphelani imvubelo yabaFarisi abaphakathi wenu. Umuntu azenza ungathi uyakholwa nje kanti cha. Hayi uyohamba ibanga elide nje. Elide kakhulu. Azaguga bemhlophe njengawo. Kanti iloku ushanga ngapha nangapha. Ba nomona. Yini umona? Makhosikazi isikhwele. Lahlani ikhwele. Ithi incwadi yabaseKorinte u13. Uthando alunaso isikhwele. Uthando alunamona. Uthando aluzifuneli okwalo. Yekani umona angazi lamadoda anomona kanjani. Manda nawanawo. Yekani umona ukufisa nezinto zabanye abantu. Unganeliseki izinto nazo. Elikholwayo yebo. Ngingenza njani yaneliseka? Ba. No ukuhleba konke. Yekani ukuhleba. Hawu bakithi. Yiko kuhlubula abantu esontweni. Uze umuntu ubani uyongikhuluma kabe kanje? Anyanya nesonto umuntu anyanya nokubuka nje Nazareth. Ngenxa yenhlebo. Kanti sohlebela. Suke sokwenze njani mawuhleba? Noma kukhona into oyikhuluma kufanele uyoyikhuluma nje. Madoda nani noma niqonyiwe tshelana abomkeni uniqonyiwe. Babenjalo baba bethu. Wayengahamba ubaba buye ebusuku angazi ukuthi wayemtshena umama ukuthi ngizobuya late ngisayovakasha. Angithi into yenzayo uyenzelani ngobuqili nangenhlebo uhamba phansi. Into emoshayo inkolo maNazaretha. Ngezingane esisanda ukuzalwa. Njengoba nina nisanda ubhabhadiswa. Fisani ubisi oluhle lwezwi. Fisani ubisi olwezwi enilinikwa uNyazi lwezulu. Kuba njengoba ngabe silambele nje ukuthi ubaba kadathini enkumbulweni. Sifune ukunamathela lapho ngoba iwona mkhondo esiufunayo loyo oyosifikisa la kuyiwa khona. Omunye cha ngeke. Ba ukuba nikhule ngalo. Ukuba nikhule ngobisi lwezwi nize nisindiswe. Amen. Ilezwi le
Mana Nazareta ingcwele ngiyabonga. Angisaqhubeki. Mase mfunda incwadi ilona izwi likaNkulunkulu. Siyabonga kubaphakathi kwenu. uNkulunkulu anganipha niqhubeke kahle umsebenzi wakhe. Enimhlanganyelela. Isihlabelelo 132 sizohlatshelwa lo Ntando yenkosi Khumalo wasikwe nami Nkosi yombusisi Nkosi busisa ukuphakama ule yesivinini